uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela nasentabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli. Ngithangisa udumo kuNkulunkulu ngobaba umpostoli. Bazalwane, kufikile usuku lwami lokuvuma izono lalumhla ka-4 kuFebruwari. Ngenkathi ngivuma izono zangithe la ngiqeda khona, ngezwa into emunandi, ngezwa ukuphila, ngezwa umzimba wami uphila, umoya wami uphila deep down. Ngazizwa engathi bazalwane ngumntwana omncane ogoniwe. Ngazizwa ngathi ngiyangena ezulwini bazalwane. Ngithangile uphakamise lo dumo kuNkulunkulu, ngibonge ngoba bengike ngibezwe abazalwane bebonga beyisho le ndaba bethi nje kube ngathi kwenzeka into ewumangaliso, bevumile izono kubaba uNsemane. Ngithi mina ngeke sebe nehaba, kade izono sasiyivuma kodwa indaba singayizwa lento. Bazalwane, ngizizwele mina, kade ngangizivuma izono kodwa ngizwe enye into. Kwaba nalento ethi ngempela lo muntu kaNkulunkulu ukhishwe uNkulunkulu. Ngithi angimbonge uNkulunkulu, ngisudumo kuye ngokusenzela umusa ongaka ngenceku yakhe bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba. Ubaba nomama ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni endlajova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu baba. Cela nje ukudlulisa ubufakazi ukuthi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu okhululanayo. Ngalesa sikhathi ngifakaza lapha enkonzweni eSoweto, ngathi mangehla epulpiti ngiyohlala phansi ngakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu wangikhulula ngaso leso sikhathi. Ngathi mangibhekisa amehlo ami emuva ngathola ukuthi ngihlezi phambi kwencekazi kaNkulunkulu, uMama Maseko. Wangikhulula uNkulunkulu, ngazizwa ukuthi ngiyakhululeka, ngi-right. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangokuthi ngibe nesibindi sokudalula lo moya, ngoba uSathane bazalwane kumele ukuthi siyidalule imisebenzi yakhe yobumnyama ukuze sizokhululwa. Ngakho-ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngikhululiwe bazalwane. Uma uthi uyabuya umoya uzolunguza, ngivele ngithathe ifoni, ngivule umkhuleko kaMeyi 18, ngubeke ngqo la isitha sibuya sizohlasela khona, kuvele kuphele same time nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, sengi-right egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngibonga ukukhululwa, amandla asezulwini. Igama elithi uJesu Kristu inkosi linamandla bazalwane, linamandla. Ngiyabonga kakhulu nemikhuleko yabazalwane, ngiyabonga nama-advise wabazalwane. uNkulunkulu ngisize kakhulu, uNkulunkulu asikhulise, sihambe siqonde ekhaya, masingathiyeki, singavumi ukuthiwa ngalutho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kriste ke morena. Ke rata ho dumedisa ntate le mama Nsibande, baena ba botlhe ba ko ekhaya lezwi le ntabeng endlu ka Jehova ke a bonelelwa. Ke rata ho tlisa bopaki ba ka mo ke berekang teng. Ne re ba le bothata ka mo ofising hore ho na le something se se sa tsamayeng pila, like mmele ya rena tlo kry-a e le botlhoko, like re painelwa everything. O mongwe complaina ka se, o mongwe complaina ka se, re sa tlhaloganye gore go etsagalang, until yaanong re no bona fela gore okay, something is going on here. Ebe ke tla ke kgopela le ausi wa ntse ntshitseng mo kaya lezwi gore okay, I think we should pray. We need to pray because there's something going on in that office.
So every time ke tsena ke phela ke re Jesu Kriste ke morena, Jesu Kriste ke morena, ke nna mo setulong mo tafoleng ke phumula mola. I always say that, like, but that particular week, something was happening there. So ra ya ra rapela bjano ra kgopela Modimo morena Jesu gore awa kgopela o re lwanele ntwa e, a re tlhaloganye gore go etsagala eng. So re kgopela o re lwele papa gore whatever moya e mebe e leng ka mo officing ela re kopa e tswe ka mo officing re kgone go bereka pila ka peace. So ayo itse ra rapela no ke a bona gore awa even this week motho o ka re bona ka re go nna le bothata gona mo awa re thabile ra bona gore bjanong no a re sa fila selo dipeini tsela tse ne re di fila mo mmeleng ya rena ga di sa le teng. Ke leboga Modimo thata ka gore o re lwanetse ntwa eo re kgonne o e fenya ka mogau wa hae ke yena a kgonne go re fenyetsa yona, o re lwetse yona a be a e fenya. Modimo ga a fenywe ke selo, ga a palelwe ke selo. Ke a mo leboga thata ka se a re diretseng sone gona banong ga gona le wa moana a complainang ka dipeini mo mmeleng anywhere mo mmeleng ya bona. So ke a leboga thata ka se Modimo a re diretseng sona. Jesu Kriste ke morena. Jesu Kristu inkosi Baba, ngiyambingelela ngoJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuletha ubufakazi ngenkonzo yangolesine. Bengine-pain enhlungu ngale ndlela esinyeni noma esiswini, I'm not sure, kodwa esayidini langaka-left ibuhlungu lento ingikhokhobalisa. Ngalalela inkonzo yalwesine, lawa ukhuleka uthi asibeke isandla la kubuhlungu khona, ngasibeka isandla, yahamba leyo pain, ngaba ngcono kuze kube namhlanje ngingcono. Nje ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ngoba ngaze ngabuza omunye umzalwane ukuthi le pain ucabanga ukuthi yini, wathi hhayi akukho bad ngoba akukho ngaka-right ngoba ngabe uyasho ukuthi i-appendix, kodwa ngoba ingaka-left shuthi nje i-pain ekhona akanayo isiqiniseko ukuthi yini. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wanginqobela. Ngiyabonga nangomkhosi wangoJanuwari ubunzima, bunama-challenges kakhulu empilweni yami, kodwa uNkulunkulu nje wangithwala nakuwona. Ngiyazibuka izimpi ziyavuka nje ziyalandelana, kodwa uNkulunkulu uyanginqobela endleleni, uyangiqinisa endleleni. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Ubomi bami buqalelwe tata, ndazi nebe ndiyazi ndibulele uba sezulwini ndilapha emhlabeni, ngoba ndizifila kanjalo uma ndihlele entandweni yakhe ngezulwini. uYesu nje uyakusebenzisa ukuthi izulu siliphile silapha emhlabeni then sofika ekhaya ezulwini. Yesu Kristu inkosi tata, ndizobulela ngoba sekhaya lezwi. Ndimbulela uYesu imihla yonke, endisindisile ezintweni ezininzi. Uyashileka nje ukuthi yathi xa ndisithi kumama makandifake ekhaya lezwi, wathi iyandirejektha i-system. Ndothuka kakhulu, wathi mandingene ngelinki. Ndaqonda ukuthi ndiyoyika nakungena nangale linki, if indirijekthile yangathi ndirijekthwe ezulwini, kodwa ungena kwam ndaye ndanovuyo olukhulu. Yangathi ndingena nje kwenye indawo, ndingena nje egruphini, yangathi ndingena ezulwini. So ndichukunyiswe nje bubungqina bukasisi befake istatus sakhe sesingelosi isithi xa usekhaya lezwi for 3 days, xa usentabeni indlu kaYehova for 3 days iba ngathi usezulwini, kodwa once uphume iba ngathi ukhutshelwe ngaphandle, usemhlabeni awusekho zulwini. So ndiyambulela uYesu because nam ndifila kanjalo ngoba esekhaya lezwi. Noba nje ndingaphuma ndingaziva ukuthi andisekho sendaweni, ngoba ndiziva uThixo endibeke endaweni apho ndandimelene khona nje
nekhaya elizwi noTanzibande ndisiva ukuthi ndinomsindo, ndine-enga endandigityelwe nguSathana, kodwa uYesu wanditsala ngesandla sakhe. uSathana ndibona ukuthi besekeplenile, zikhona into azityalile ngoba besekukubi emzimbeni wam, kukubi nasentloko yam nje. Ndibona ukuthi khona nje uSathana into aseplenini ngayo, kodwa ndahlala nemithandazo yasekhaya lezwi, ndavuma izono. So ndabona ukuthi ndiyahlambuluka, ngoba apha kuJanuwari ndiye ndaphuma izinto apha entloko zibuhlungu nangaphakathi nalapha emqaleni. Ndabona ukuthi uSathana ebeplenile, kodwa zonke ezo zinto ziye zatsha ngaphandle nangaphakathi. Ndiyalwa nje nemimoya uSathana nje. Ndibona ukuthi uyazama, ufuna nje yonke le nto ukuthi mandiyithandabuze, kodwa ndihlela ndiyindawo, ngoba imithandazo iyandisebenzela, imithandazo yasekhaya lezwi. Nalapho utata ebethetha ukuthi xa ngaba uye wenza wona uNkulunkulu uyajeza. Ndaqonda uba Thixo, ndiyabulela ngokujeza uba undisindisile qha umphefumlo wam esukweni. Noba ngaba ndiyajeza ngoba ndindakumosha, ndathetha ngenceba yakho, ndathetha nangekhaya lezwi, kodwa undixolele eyona nto ndisho ngayo, ngoba ngoku ndizibona ndihlambuluka. Nomntanam naye wakhula izinto apha emzimbeni, ndambona ehlambuluka. Ndiyabulela kuYesu, Yesu Kristu inkosi. Owu tata, amandla okuvuma izono ngawona sihlambululileyo nomntanam. Bekukhona izinto ebezityalekile ebesihamba nazo, kodwa ngenxa yemfundiso uzifundisayo ekhaya lezwi siyazenza. Mfundiso zezwi lakho siyazithobela, siyazenza, siyathandaza, siguqile, siyathandaza imithandazo emva kwakho, siyathwala, silandela nje konke uNkulunkulu. Ndisamfuna mo apho bendikhonza, kanti ndihamba nezinto ezinzima endingaziboniyo ngenxa yokuthi kushota ukuhlambuluka nezinto ezininzi ezishotayo, kodwa uYesu wantsala wazondifaka ekhaya lezwi. Ndafunda, ndancedakala. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngizwa nje izwi likhulumayo ukuthi amavila wangena ezulwini, bese ngathi ngitshengiswa wena Baba, ngikubona ngendlela obhizi ngayo. Napa abantu bavuma izono, ngiyakubona nasebusuku uhlezi wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Nkosi yami, thina bakwethu esingamavila funeke siyikhaleleni thina. Jesu Kristu inkosi. Yesu Kristu uyinkosi tata. Ndiyabulisa tata, ndiyabulisa kumama, ndiyabulisa kubazalwane bonke abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndiyabulisa kubazalwane bonke abasekhaya lezwi ngelihle igama lenkosi ngeyesu Kristu ophilayo. Ndicela ukungqina apha evekini, kodwa usuka ndizalazi babe ngolwesingaphi. Tata xa khulekela izwi ebonga emveni koba esifundisile, wathi ogulayo makabeke isandla kuloo ndawo ebuhlungu. Nam bendinepain ebendiyiva ebuhlungu, ndabeka isandla kuloo ndawo ndaphiliswa. Ndiyambonga kakhulu uThixo usebenzisa utata Nzibande, konke akuthethayo kuyenzeka. Ndiyambonga kakhulu uThixo. Ndiyamcela ukuthi ndingagodluki, ndihlale ebukhoneni bakhe. uYesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ndiyabingelela ubaba benoma egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Ngibingelele ikhaya lezwi nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngale gama elihle lomfelethu uJesu Kristu, amen. Ngifisa ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu emuhle njalo, sibonise ukuthi usithanda kangakanani emsebenzini la ngisebenza khona. Baba, ngumhlengikazi, so kuye kwanama-patient engike ngawanesa. Sengimazi ubaba uNzibande, sengiyazi umkhuleko baba osiphile yona. Izimo zabo bokuyizimo ezinzima, obonayo ukuthi ithemba likho, nodokotela babona ukuthi ithemba likho. Kepha uNkulunkulu emuhle ngingasebenzisa imikhuleko, ngaxoxa nama-patient, ngabanika imikhuleko, ngathi abaqhubeke noma sebebodwa. Ngimbonile uNkulunkulu enza imisebenzi omkhulu
belulama ngokushesha, baphindele emndenini yabo. So ngiyamtusa kakhulu uNkulunkulu, ngiyawabonga amandla akhe emkhulekweni babo sinike yona. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Nabo bathi behamba bebesebazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Nginxuse ngithi bangathuli, baqhubeke bembabaza uNkulunkulu, ngoba ukuphuma kwabo esibhedlela esimeni abaphuma kusona azange kube ukwazi komuntu nokuhlakanipha komuntu, kepha kumsebenzi kaNkulunkulu. Ngibonge nangaphakathi kwekhaya lami sike sanokuhlaseleka sonke, sidedelana usuku nosuku, kepha ngibonga ukuthi umkhuleko kaMeyi 18 iwona ekade uba yihawu usindise. Ngithi uma ngabe sinxusa ngawo uNkulunkulu asenzele umusa, siphile sonke phakathi kwekhaya, kusukela umntwana omncane kuze kube manje ubaba bekade sebambekile kusukela nje ngoLwesihlanu. Wonke umuntu unosuku lakhe, kepha ngibonga ukuthi umkhuleko kaMeyi 18 baba uyasebenza, uyasinqobela. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli, egameni elihle likaJesu. Nami ngithi angiphakamisa ukumbonga nje uNkulunkulu ey'ntweni ey'ningi asengisize kuzo. Ukungena kwami ekhaya lezwi, ngiyambona nje kakhulu uNkulunkulu engisebenzela ngendlela eyisimangaliso. Ngifakazela igama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Leli gama belilokhu lingashokoki emlonyeni wami, ngiphupha kabi. Ngelinye ilanga mangaphupha ngihlaselwa abantu abafishane abamnyama. Leli gama langavuma ukuphuma, kuthe ekugcineni ngalikhipha ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bavele babaleka, bahlakazeka. Nanokuthi nje liyangisebenzela, ngibona ngithola nemali, ngiphiwe nje ekukhathazekeni kwami, ey'nkingeni zami enginazo. Kube lula nje ukuthi abantu bangiphe imali. Kube lula nje ukuthi ngithi ngibhekile ngibona umuntu engipha imali. Ukubona nje umuntu ekufakela imali ethi nje nansi imali ewukuthi, uthi uma uthi uyabheka lo muntu akasisi ihlobo kangako, akalutho. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngibone ngifakela. Ngibone ukuthi uNkulunkulu uyasondla ngey'khathi zonke, ngoba uthena akasoze asiyekela. Noma esusa okuthile, kodwa uyakubeka okuthile. Ngamandla nje kaNkulunkulu angikaze ngilale ngingadlile, kodwa nami angazi kanjani. Ngiphila impilo ejwayelekile futhi angazi kanjani, ngoba angiyena umuntu onemali eningi, kodwa impilo engiyiphilayo ngiphila impilo ejwayelekile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba nomama, ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa ekhaya lezwi, ngiyabingelela abazalwane bonke enhla nasezansi. uNkulunkulu esasigcinile muhle uJesu nanamhlanje. Ngithi ake ngithule nabo ubufakazi bazalwane enginabo ongishisayo ngaphakathi kwenhliziyo yami. Ngithi ngabe ngiyivaka mangase ngingamphakamisa uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje, into engenzele yona bazalwane. Mina ngibonga ubaba uNsibande ukuthi ngingene phansi kwekhaya lezwi. Baba wethu asihola indlela asihola ngayo nangey'mfundiso zakhe. Kubalulekile ukuthi uma umzalwane, uma ufundiswa uthathe wenze, ubone ukuthi ngeke uze uphase yini. Ngoba abazalwane, uma sikholwa sifana nabantwana bakaNkulunkulu abasesikoleni, siyafunda ukuze uyibone ukuthi uNkulunkulu uyasebenza, noma lento oyiphethe iyakusebenzela. Ifanele ukuthi uyithathe, uyilingise, uyenze ukuze uphakamise uNkulunkulu. Namhlanje bazalwane, ngiyambabaza uNkulunkulu, ngiyamphakamisa empilweni yami. Ngibukile iminyaka eminingi kunesifiso ebengifisa ukuthi ngisenze, ngiphumelele kuso bazalwane, kepha ngibonile ukuthi wathi ubaba methi uvuma izono
uma ungayivumi izono zakho udonga phakathi kwakho noNkulunkulu. Ngimbonile uNkulunkulu bazalwane, ngiqalele ukuvuma izono zami ngisabhala bazalwane. Namanje ngiyabhala engikukhumbulayo, ngikhumbula ngiyobhala. uNkulunkulu ungenzele umusa bazalwane, wangiphumelelisa kokade ngifisa ukuthi kwenzeke ekhaya lami. uNkulunkulu ngiyamdumisa njalo ngey'khathi zonke. Ngiyazi bazalwane, bekuhlangana unyaka nonyaka ngithi ngiyazama nemali ingabi khona, kepha emveni koba sengivume izono bazalwane ngangena emkhosini, uNkulunkulu uvele wangenzela izimanga. Ingakho ngithi angimphakamise njalo uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, uyabusa. Sihlaleni simkholwa uNkulunkulu ngey'khathi zonke. Ngiyafisa ukuhlala ngenze izwi bazalwane, ngingagcini ngokulilalela, kepha ngicela ukuthi ngilenze, ngoba uNkulunkulu uma ulenza umtesta, uyambona uNkulunkulu ekwenzela wonke amandla, ekwenzela konke okufisayo ngenhliziyo yakho. Ngiyabonga kakhulu, ngisazohlala ekhaya lezwi bazalwane, angikusuka kulo ngoba liyangisebenzela. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi manje naphakade. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngokuzithoba ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande. Ngicela ukuletha nabu ubufakazi obungabuhle nokho. Mhla ka-10 February ngingene emkhosini wensuku eziwu-7. Kuthe ngosuku lwesibili noma olwesithathu umntwana ekhaya wagula okusirious nyana nje, okuthe ngokuhamba kwesikhashana nomama naye wagula ephelelwa amandla, like uhlatshwa isibhobo, ezizwa enokusaba. Ngokulandelayo umfana lo mncane wami ona-11 years yena uthe uma evuka ekuseni iso livalekile. Okuthe ngokuhamba ngokulandelayo kolunye usuku lowo ntombazane naye uzomnokhela ekuseni, mama ngiphethwe yisisu, ngizoya yini esontweni noma ngigula? Kwakhulekwa-ke uRoman 10 verse 9. Osukwini luka-6 nge-15 kuwo uFebruwari ngisemsebenzini eMiddelburg ku-N11 ngilandela iskutha lokhu okubeka iy'nyawo ey'mbili ngokuqoqana laphaya. Ukherishe omunye siya ku-2 lane, ngizothatha u-slow lane, bona bazohamba ngale ku-fast lane. Vele ba-indikhethela ukuthi bangena elokishini. Kuthe sengiphakathi nabo ngicabanga ukuthi bashintshe inqondo, ngoba ngithe uma ngibuka esibukwini ngibona isithuthuthu sithi bye bye, bayongishayisa esondweni lokugcina laphaya. Lo waqathaka lo ade ekherishiwe walimala washonela khona lapho. Lo wangalimala, sesisibiza-ke abosizo noluphuthumayo ngokwenhlobo zayo, i-ambulance namaphoyisa nabo bonke abadingakalayo basiza-ke. Sabhala okubhalwayo, ngase ngiqhubeka-ke nendlela-ke. Ya, ngibe nokuhlaseleka kulo mkhosi, kodwa-ke siyaphila sonke abantwana baluleme ekhaya. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, Baba uMphostoli, umndeni wonke kaNsibande, ibandla khaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova. Baba, nginobufakazi bangumgqibelo siphuma emngcwabeni lekaZulu. Uma sesibuya sathola ingozi yemoto. Imoto yayifuna ukuphuma emgwaqeni, lalini izulu, yayifuna ukuphuma emgwaqeni ishona esweni. Ngiyibone mina, ngiyizwe ukuthi iyaphuma ngoba yayisisayidini lami. Ngimtshele u-driver ngithi ayibo, ngibabaze nje kahle ngithi hayibo, sibanibani, ngimbize ngegama ngoba sasihamba nodadewethu sobabili. Ayibuyise, uma eyibuyisa angazi ukuthi kwenzekani, ngoba le ndawo esasikuyona yayingenalo udaka, kodwa kwakukhombisa nje ukuthi khona izulu liyana. Ayibuyise ngoba isithinta utshani. Ayibuyise, uma ayibuyisa kusekhoneni, noma wayibuyisa ngamawala angazi ngempela ukuthi wenzekani, kodwa nje yakhuphuka, wawungathi nje khona okuyiphushayo.
yakhuphuka kakhulu khwela udongeni yafika yashayisa isihlahla yamangala isihlahla yagaxela esihlahleni ngendlela yenzeka ngakhona kwakufanele ifike isishaye isihlahla yehle iphindele emuva noma iwe irole. Umusa nje kaNkulunkulu Baba walokhu isiphebizile yalimala imoto obonnet on-screen saphuma thina singenamyocu nokuthinteka nje ngisho ukukwebheka kungekho lutho saphuma abantu-ke bedlula ngey'moto bema besibuka ubani bedrayiva imoto akukho muntu phakathi bemangaza ukuthi ena sobabili asinalutho ngoba nje sehla nje nakuleyo ntatshana sashona izansi bonke baze ngicabanga ukuthi baze bawu-4 or 5 khwela umuntu oyedwa ebusiyena le moto ifunani la phezulu ngoba zishona lapha ezansi iy'moto wazi wathi nje omunye yazi nje le ndawo inomoya omubi abantu bayafa kule ndawo bashona lapha ezansi bangabuyi babuye sebeyidumbu usethi omunye ubaba hayi ninedlozi ngithi mina hayi asinalo idlozi thina asihambi nedlozi sinoNkulunkulu sihamba noNkulunkulu Baba ngikhulume ngalo nkulunkulu ngithi ena niyazini thina sisindisanga idlozi sisindiswe yilo Jesu Kristu oyinkosi esimethembayo lo nkulunkulu esimethembayo izithi enye ingane hey man ngiyakholwa hayi ngeke uma ngabe uNkulunkulu enza lokhu enisindise la hayi nami ngiyoyikhetha inkosi bonke abantu bekhuluma into eyodwa ukuthi isigodi sokufa siyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli uZandile Mtshali okhulumayo eZakaria Park. Baba nomama ngicela uxolo kakhulu ngiyazithoba baba wami nomama wami ngama-emoji bengingaboni baba nokuthi ayapreseka ayangena. Ngicela uxolo nakumama, ngicela uxolo, ngicela inkethelelo nasegruphini yonke. Ubaba useluleke kakhulu ngama-emoji, wasichazela nokuthi ama-emoji mabi kangakanani. Mama nobaba negroup yonke nomoya oyingcwele. Ngicela uxolo baba, ngiyazithoba baba wami nomama wami. Ngiyazithoba baba kakhulu, ngiyaxolisa athinteka ngingaboni nokuthi athintekile ngize ngingakwazi ngisho nokuwakhipha. Baba ngiyacela uxolo kakhulu, ngicela ningithethelele, ngiyazithoba egruphini nakubaba umpostoli nakumama umpostoli. Ziningi izinto ezinhle sengizibonile zenzeka senze ngingenile egruphini. Ngiyawubona umehluko omkhulu. Ngicela uxolo kakhulu kubaba nomama negroup yonke nakubazalwane bonke. Ngicela uxolo futhi nakubaba uNtsele okuyena owangifaka. Ngiyaxolisa kakhulu baba uNtsele, ngicela nawe ungithethelele. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa ndodana kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.